Ngibingelele ngiphinde ngikwamukele lapha eMakhaya TV. Igama lami nguSithembiso Ngwangobese phansi lenquthu. KusemaKhaya TV la bafethu la sixoxa khona indaba njengoba zinjalo zixoxa umuntu indaba zakhe umnikazi wazo. Asixoxe indaba zasestradini, asihlebi kanti futhi into siyibeka njengoba injalo isuka ngqo kulo osuke ebhekane nenkinga. Hey, kwenzakalani la? Nazi into zabelungu la zingiphazamisa. Bafethu namhlanje nginodadewethu la osibhalele naye njengenjwayelo njengoba abanye abasuke benza osebenzise le number osuyibonile lapha escreenini ngo-WhatsApp wathi Makhaya TV ngicela ningisize ningixazululele nayo inkinga iyodwa into engichaza ngey'nkinga enginazo okwamanje bafethu nanombani sofinyelela kuye into emhlungu eyingizwisa ubuhlungu angisafuni ukuthembisa kuye kube buhlungu umuntu akubhalele ngimphendule ayisho inkinga yakhe bese ngingakwazi ukumsiza ngesikhathi afuna ukusizwa ngaso ngoba kuyenzeka ukuthi umuntu uyayisha inkinga yakhe kanti sekukhona abantu mhlawumbe abawu-13 ade sengishejule nabo ukuthi sizodibana nini sixoxe nini mhlawumbe ngizokuthatha ngosuku oluwukuthi sigibele sendaweni ukuthi uyothola usizo thola ukuthi umuntu omunye ufika namhlanje uyaluza usizo lakhe ukuthi uyafisa lo muntu ukuthi engathi ungamsiza kusasa ekuseni mawuvuka and awukwazi ukumsiza lokho kuye kungidabukisa bafethu ngicela ukuthi siqhubeke sibekezelelane ngiyakuthanda ukubekezela kwenu nami futhi ngiyothembisa ukuthi la ngikhona ukusiza khona ngiyokusiza abanye abantu banokusifonela thothi usizo labo alifuna imali olunye usizo alidingi nokuthi size sishuthe mhlawumbe abanye abantu bazokhomenta abaziyo nokubatshela ukuthi inkinga yakhe ayidingi nokuthi size siyishuthe hambe endaweni ukuthi noma nazi inamba fonela lo muntu nami ngizomtshela ukuthi ukhulume nami akusize ngendlela kanje ngoba phela egcineni akusizona zonke inkinga ezidinga imithi noma kuthiwa inkinga yakhe idinga umuthi kwesinye isikhathi ukuthi ngokulayela uthi hayi mfethu isitori sakhe asidingi ukuthi size sisixoxe sisishuthe ngoba usufonile ngicela ukuthi ngokunike izinamba zalenyanga ewukuthi noma ngicela ukuthi wena uvuke enyangeni ewukuthi iye ngizokuthiya abasiza kanje ezinye inkinga idinga ukuthi nje sibonisane sikhulume sisizane sinikana ama direction kube mnandi kenje kodwa ezinye ziyedinga ukuthi hayi akuhlula amadoda kuyabikwa asixoxe nomndeni wasemakhaya sibone ukuthi wona ungasixazululela kanjani lenkinga lena ke namhlanje ke sinosisi othe naye ukuhlula amadoda kuyabikwa noma yena engasiyona-ke indoda othe indaba yakhe keda ayize ekhaya lana kusekhaya elifudumele lana kusekhaya la singajajani khona ingane siyithatha njengengane lesekhaya ezosibikela ukuthi kwenzakalani empilweni yayo isiboneni iyasaba ithukile thina siyiphelezele siyidlulise kuzo zonke inkinga esuke idibane nazo ngaso sonke leso sikhathi bafethu ningixolele izwi lami angazi ukugula kumuka nami impela kulezi insuku sabathe nami ngathi kufanele ngixoxe ukuthi ngiyagula ngiya ko doctor mhlawumbe fanele ningilayele inyanga ngoba manje angisazi phela ukuthi kwenzakalani ukugula nje kungibambile nangapha ngazi noma ngiyagumuka inkinga nje zingixakile kodwa ke namhlanje asizile ngeenkinga zami size ngeenkinga ekasisi wami ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele eMakhaya TV ngiyakubingelela nami njani hayi ngiyaphila mina noma sengibalisile ngalokho engibalise ngakho kodwa nje ngoba ngila kushuthi ngiyaphila hayi nami ngiyaphila hayi sibonga lokho ukuthi inkinga noma zikhona impilo iqhubeke singayibulaleni bafethu lapha emakhaya kuyibulala kunciphe siswami kwenzakalani ngingasasho olunye uhlelo lensizwa esibambisane nazo la ku YouTube oluthi kwenzakalani igama lami ngiNoluthando Shezi lana ngizokhuluma nje ngendaba yake ngizakalela ngidinga usizo kuyona ukuthi ngithandana nobaba womuntu wami ubaba wesoka lami kahle okay noma kususha igama shuthi hayi awusabi ngegama lakho kodwa sokufihla kubuso ukuthi mawuhambe estradini abantu bengahambe bethi nangilo kodwa ke asiqhubeke eMashezi uthandana nobaba wesoka lakho yebo ngithandana nobaba wesoka lami okay Mashezi ngiyakucela nje ukuthi mhlambe usiqalele phansi le ndaba le ngoba ngathi iyangidida kwasamina ukuthi kanjani kwenzakalani mina nesoka lami saqala ukuthandana maybe kwaku 2015 sithandana nje saze saba nengane ngaqala ngangaziwa kwasoka lami ngagcina sengaziwa ke umuntu wami ke usebenza ngama-taxi akubo ubaba wakhe iyona owner yama-taxi umuntu wami ngabe hambile emsebenzini ubaba
ubengiphelezela mhlambe nami ngabe kukhona la ngiyakhona engikhulumise ngimbone ukuthi umuntu okhuluma ngaqale ngasaba kodwa ngesikhathi saqala ngithi hayi ubabezala ukhuluma nami kanjani ngaqale ngasaba kwaya ngokuya ngasitshela ukuthi hayi mhlambe unenhliziyo enhle uzikhulekele ya salibele sikhuluma kanjalo ke kwathi ngelinye ilanga wangitshena ukuthi uyangithanda ngamangala kakhulu ngangavuma libele ngincenga insuku eziningi ethi asithandaneni ngimtshela ukuthi kanjani ngoba mina ngithandana nendodana yakho nje nawe uyazi wagcina libele ngincenga ke wagcina ngolunye usuku maybe sasisenengane ke sinomuntu wami ingane ngayithola ngo-2018 ngo-2019 wangincenga ke wahamba umuntu wami wahamba mayephuma nje umuntu wami ngalesikhathi ephuma ngaso wangena endlini wazongincenga endlini ekuseni wangincenga ngagcina sengivumile-ke nami-ke angazi nami ukuthi ngavuma kanjani wangithinta-ke sagcina sileleke-ke naye salala naye kanjalo. Hayi isiphuzo sami sengisibeke kude le maye nabo abafakanga imali njengo-EasyBet ngabe ngiyasiphuza la nibuke bafethu ukuthi ngiphuza isiphuzo simnandi kanjani ngoba ngiyasidinga njengamanje ngiyadinga ukuphuza kodwa sikude. Nginembuzo eminingi sisi wami engicela ukuthi uqonde ukuthi asijajani. Angijaji ngiyakuhlonipha futhi ngihlonipha nezinqumo zakho njengoba umdala ongaka nje. Kodwa futhi egcineni fanele kube khona izinto mina nombukele emakhaya esi-understanda kangcono ngaphambi ukuthi size mhlawumbe sokujaja kanti yithe abantu aba wrong wena right. Ngakho fanele si-understand. Uthandana nesoka uyakusho ukuthi lo baba li drive itaxi yakubo kusho ukuthi kunamatekisi kubo esoka lakho. Yebo kunjalo kunama-taxi. Uthandana nesoka 2015 niba nengane 2018 uthi 2019 mangizwa kahle ilawo baba wayesekushela before kodwa 2019 ila aqinisa khona wazongqonqozela ekseni isoka maliphuma. Kunjalo nje. Wagroba ngendlela agroba ngayo ke nawe waze wavuma nalala 2019. Yebo kunjalo ngo-2019 lapho isaqala khona ukuthandana sazisalala futhi. U2024 manje futhi nineminyaka o5 nilala. Yebo sineminyaka o5 isilala. Manje inkinga ke sengibona ukuthi usenesikhwele kanti mina angisafuni manje ukuthandana naye sengifuna nje ukuthi siyekane ngiqhubeke ngokweqiniso ngiqonde manje kumuntu wami. 5 years ulala nobabezala wakho nesoka lakho lalokulikhona lapha awukazi uhlukane nalo. Angazi ngihlukane nalo belingakabambi kona besenzisisa mengabe senza nje ukuthi akabambi nakancane. Ubaba since azi ukuthi wena uthandana nengane yakhe ngoba phela since senilala seniyathandana manikhuluma uthini nithini ngengane yakhe mhlambe into yeni maniyenza nithi nizoyenza njani ingane yakhe ake sithi uyathola ubaba wengane yakho ukuthi wena uthandana nobaba wakhe iplan leni mhlambe liyelithini nobabezala wakho. Angazi ngicabanga ukuthi ngakuthola ngoba nje into engayimtshena yona ukuthi kumele engakutholi nakancane ukuthi siyathandana mina nobaba wakhe. Ingakho ke manje ngifuna eqhubeke nokungazi kanjalo until ngihlukane naye manje ngifuna ukuhlukana naye manje ubaba wakhe kuze ngizoqhubeka naye kahle mina singasabanjwa. Okay. Wena usufuna ukuphuma ngabe usuke waxoxani no baba lo ukuthi usufuna niyeke lento le wena uthanda ingane yakhe. Yebo sengeke ngaxoxa naye akafuni isihlukane. Mengimtshena nje ngithi asihlukaneni akafuni futhi inkinga nesikhwele sakhe sesinzima kakhulu ngoba manje yabo ingane yakhe ubeyithanda kodwa manje uthando lwengane yakhe selehlika ngenxa yokuthi ithandana nami kanti ngithandana naye. Usethanda kakhulu usethanda wena kakhulu ukudlula umfana wakhe.
Yebo, usethanda kakhulu mina ukudlula umfana wakhe, ngoba umfana wakhe uthandana nami. Manje yena usefuna kube uyena ohlukana nami, hhayi ukuthi mina kube uyena. Usefuna ukuthi kube umfana wakhe ohlukana nami, hhayi ukuthi kube uyena ubaba ohlukana nami. Mengithi asihlukane naye akafuni. Mhlampe wena ukusabelini ukuthi ngelinye ilanga ungamitha mhlampe umithiswe lo baba ingane yakhe yazi ukuthi ingane eyayo kanti lengane oyimithi umfowabo. Angazi ngayibeka kanjani. Wena awusabi ungamitha umithiswe ubaba lo. Kanti mawumitha vele isoka lakho lizoyitsho ukuthi ingane eyalo kanti wena umitha umfowabo. Awukusabi lokho. Ngiyakusaba, ngenza sure ukuthi ngiyazivikela. Ya, angeke ngimithe ngoba ngiyazivikela, sengenzeka kodwa nje hayi akukho emaplanini nami and angiboni ukuthi ngenzeka. Ngoba ngenza sure ukuthi nje ngiyahamba ngiclinic, ngiyazivikela ukuze ngeke ngithole ingane. Manje siswami wenza kanjani ukuthi ulale nabo bo2? Ngiyazi ukuthi akwenzeki ngesikhathi esisodwa kodwa umzimba wakho awukhathalini ngoba phela isoka lakho lazi lona lazi ukuthi yilo nenza ngalendlela enanijwayele ukwenza ngalo. And sekukhona nomunye owaziyo engicathi naye efuna ukuthi ezodlula ingane yakhe ngaso sonke isikhathi ezokwenza lemgilingwane le. Kuyinkinga kakhulu, uyakhathala nakho kumbangela nakho lokho ukuthi ngimali yena ubaba ukuthi sihlukane naye ngithandane nengane yakhe kuphela ngoba silala naye emini mengabe engekho umuntu wami o-straight usele yena kubaba mhlambe engayanga ndawo kubo sibonane naye ke. Ngibuke lapha emakhaya ngazi kodwa ngibuka i-disaster, ngibuka isimo esibi ngoba uma ngathiwa wena yahlukana nalo baba awusabi ukuthi engacindezela ingane yakhe mhlambe ayiphuce netekisi le driveryo ayiphilise kanzima nje. Ngiyakusaba lokho ngoba kuyabonakala namanje ukuthi khona izinto angasazenzi njengoba wayezenza kuqala. Manje njengoba ngisho nje ukuthi uthando njengoba bengishilo ekuqaleni ukuthi uthando lwengane yakhe kuyena selwehlile alisafani njengoba kwakuqala. Manje nje ingane yakhe akasayithandi njengoba ayithanda kuqala and akasayinakekeli, yabona nje kungenzeka nalokho mase kuthiwa ngiyamala siyahlukana naye. Into lokugula mfethu akufuna ukungiyeka. Into ebuhlungu ukuthi emphakathini nase-South Africa abantu besifazane sibagxeka usuku nosuku, sibathuka usuku nosuku sibabize ngamagama. Kodwa bafethu abantu besifazane abayisheli. Ingakho kuzinye indawo nakwesempilweni khona nezingoma enokusho ukuthi akashela umfazi womuntu lokubulala isoka lakhe noma lokudla ivolovolo. Ingoba wena uwazi ukuthi lo umakoti kabani. Mawusuku uyomshela vele usukudelela. Uqala uyomshela ngoba manje thina abantu la eSouth Africa sijaje ukuthi uqomile uma sibanibani uyafeba. Kodwa simnaki lo osuke wawushela uma sibanibani othandana nosibanibani. Buka ke lesimo sesinzima kanjani makuba wena baba ushela intombi uma wengane uma akamzukulu wakho umuntu ongabe umakoti wakwakho wena baba indodana yakho izala ubhidliza umuzi wayo uyathakatha kahle kahle. Lesimo lesingaqhatha umndeni singakhipha idumbu angazi mhlawumbe ubaba ujezisa ukuthi mhlawumbe unemali angazi nje ngizama ukuqonda kulesimo lesi bese ngibuka nokuxakeka kadadewethu ngoba awukwazi ukuthi ungalana nabantu abawu2 omunye ebusuku omunye emini and regularly so kulokhu kwenzeka ngapha umfethu akazi and into ebuhlungu ukuthi umfethu lo obaba wengane kasisi ngisho ngathi uyababona bo2 angeke asole Luthi ngisho kuthi ubabona bahamba ngemonto uzothina ubaba ndodana bengisathathe nangu umalokazana wami wakwami ngimphelezele esedolobheni uzothina umfowethu lo hayi ubaba uyaphila ubaba ungikhonzile vele ubehamba nomakoti wami emphelezele umakoti wami ngeke vele ahambe kukhona imonto ekhaya kanti akazi
Hhayi angazi sisi wami, kodwa usizo khona sozama. Ngiyafisa nami ukuthi usizakale, kodwa nje angazi. And mhlawumbe ukubonini kuwumqondo omuhle ukuthi uphume nje kuloya muzi ubashiye bonke. Hhayi inkinga ngiyamthanda umuntu wami, ubaba engane yami ngiyamthanda kakhulu and naye uyangithanda, yingakho sengifuna nje ukuthi izinto zilunge manje ngingasaqhubeki nobaba wakhe. Ngiyamthanda, akukho lula ukuthi ngihlukane naye. Kodwa awukuboni mhlawumbe uma ungagcina uhlukene nobaba lo mdala engayikhanda idrama noma akwenza ukuthi indodana yakhe yazi ukuthi nina benilala noma niyalala, ngoba mina kuyangicacetha akayithandi indodana yakhe, uyayinyanya. Engakwenza lokho, ingakho ngicela ukuthi mhlambe ningikhulumele naye ezama ukwehlika. Understand nje ukuthi ngithandana nendodana yakhe. Hey sis, ngaze ngakhumbula ingoma kaMaskandi ethi ngithandana ne-owner, indoda yami ihlezi igadiwe. So sengicabanga kule process yokuyokhuluma naye ukuthi sofinyelela kanjani ngoba ama-owner ahlezi egadiwe nje. Mbukele emakhaya angazi. Angazi. Hayi angazi, yabo manje bengisabalekile ukuphendula ukuthi ngi-arrange iy'tori zabantu ababethwele sengizobuyela kuzo lezi zothandwa zivele zibe ndala kunami, zibe ndala. Kodwa-ke usisi angeke ukuthi ngoba esefikele ekhaya bese simlahlela izandla. Ngiyacela nami buke lapha emakhaya ungamxoshi, ungamlahleli izandla, ungamthuki. Kepha sifuna isixazululo ngoba usisi akayishelanga futhi asazi nani bantu besilisa niyazi niphathe ezinye izinto ekuthiwa odumba sibanibani. Sengiyayikhipha imfihlo zenu abantu besilisa baphathe odumba sibanibani. Khona nokunye bathini ngiyakhohlwa kodwa ngizokusho manje. Bese nishela ngakho abantu besifazane nibathinta ibahlule imizwa bese nithi isimilo sabo siyaxeka. Kanti niyagcobisa la ezandleni ngaphandle ukuthi niyoshela niqabe niphathe osibushe. Ekugcineni kuzogxeka usisi. Eyeke ubaba lo ogangile. Ngiyacela ukuthi lento siyibuke ngendlela ukuthi sikwazi ukuthi senze ubaba ahlukane nentombi ingane yakhe. Ngiyabonga lapha emakhaya, ngicela ukuthi siqhubeke. Ngicela nami bafethu ningikhulekise ukugula okho ngiphethe kuphele ngoba izwi lami ngiyalizwa nami ukuthi aliphumi kahle. Ngiyazi usukhuluma kanjani wena? Izwi bafethu angazi. Ngicela nami ningikhulekise. Ningilayele inyanga ezelaphi bafethu, nami ngicela usizo lapha emakhaya. Ngiyabonga.